bayede nkulunkulu, bayede simakade, bayede wena ngcwele, bayede wena okhazimulayo. Nikazi ophila, nikazi amandla, nikazi wendumiso. Ungcwele wena wethwa, ungcwele, ungcwele, ungcwele uyababasela, ungcwele. Nikazi ophila, amandla nobukhosi, ubuqoqoshe bonke bakho. Wena wedwa muhle, wena wedwa umnikazi omqhele, umnikazi wokunqoba. Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, wena wedwa ohlala esihlalweni sokubabasela, sokubusa, sokunqoba isihlalo samaqhawe. Wena wedwa muhle, oyinkosi yamakhosi, aqaleni naseqaleni naseqaleni. Wena okhona osengibuye, yena yedwa ophilayo. Bayede Nkosi engcwele, Nkosi yenkazimulo, bayede ndyabisekwayo, bayede wena ophilayo, bayede wena muhle, ndaba kayiqedwa. Bayede wena oxoxanga, wena muhla nakusasa, ingunaphakade. Wena wethu ungcwele, mfulo ngashi, ubusuku nemini. Nikazi wamandla, nikazi ophila, wena wethwa, wena wedwa